Oh, hey, hello, Sne unjani? Ngiyaphila. Lalela. Ngibhod lana yazi. Ngiyanqena ukuphuza ngedwa. Ngingeza lapho. Oh, okay. No problem. Vele nami angenzi lutho ngizichilele la. Oh, okay, cool. Othi ngilunge ke. Okay, ima konje uphuzani? Ngiphuza i-Astropaz. Oh, okay. Cool. Cause mina vele la I have i-12 year beer le ngiphuzayo. I think there's a 12 year Savannah. I guess when uzophatha ke i-Astropaz leyo. But wait. Fanele ithengwe mina. Yeah, cause ayikho la endlini. Yini, can't you afford i-Astropaz? No. This has nothing to do with what I can afford. When I got to phone uthe unqena ukuphuza wedwa. So mina ngithi ke bring lento onqena uyiphuza wedwa okuyi-Astropaz. Sizophuza sichiye ndawonye. Wow. Mthandeni. Isho bra if you cannot afford i-Astropaz. Bruh, it's not like that. Okay, Yazin, first of all, you don't even look like Astropaz, right? What? Yazini, yekela mthandeni. Oh, okay. Hello, Sne. Yazini, I'll come and drink lo Savannah lapho. Ungaze nje uhamba ungikhuluma uthi ngiyayitshela. Okay. Astropaz uphuziswa. Wonke umuntu aphuza Savannah ayithwala ekhanda madoda. Uyibo. Ayikhale bafana bakithi.